yazi manje angisaku-understand-ke manje ukuthi uthi ngazi ngangigcineni sephela wena uyeza manje usungitshela ukuthi awukho ready. Hhayi kahle mama, uyazi phela ukuthi manje phela kumele silungise njengamanje. Hawu ithuba ngiyophinde ngilithole nini uma usungicisha naye? Ekuseni ngamthola Ntukuzini. Hhayi akekho mfethu. Engathi wena mfethu ungangisiza mfethu. Hhayi mfethu phela ngoba bese ngikutshelile ukuthi uNtukuzini akekho, ufunani pho kimi ngoba phela sibona nabangani. Ish mfethu ayazi bengifuna mfethu amagama okushayela ngazi noma mfethu ungangisiza nodwa mfethu ungamtsheli Ntukuzini. Mana webhuti, kanti unangaki impela? Oh, sekungibuza iminyaka lokho. Hhayi mfethu mina ngize ngala magama nje kuphela mfethu. Kambe uthe uba igama lakho indoda? Mina ngintokozo Ntukuzini indoda yayo. Mana umancane. Yazi unesifo wena. Isifo sakho sokuthi uyaphapha. Nalesi sifo lesi samantombazane lesi engeke ngikwazi ukusichaza kodwa ngiyakho yaphapha. Yazi into yokuseza ukuthi uthathela amajokes akho uhambe nawo. Abasebenzisa amantombazane bazokusiza. Ekuseni mfethu njengoba ngifonelile mfethu ngikubizele ukuthi ukhuluma ngale ngane. Ekuseni mfethu mase uthini ngalomjithelo ngoba phela intombi yakhe le. Angitheni ufuna ngimprove le point. Le point leli ngiyiprove ngayo. Igama lengane ulihle. Hawu mfethu awusasho. Ulihle mfethu. Kanti wena mjitho udizela lengane. Hawu usipididi lento lena. Mina mfethu ngizoyishare lengane ngiyidizele mase kuba ngeyami. Mntanami. Uwini mfethu isilonge ngingeke ikufake mfethu ezinkingeni. Isikhathi sakho awukulo daba. Ngihlala kanjena mina. Zohamba ngilwele. Zohamba ngilwele. Yeah. My heart's bang bang to the hearts, bang bang. I saw my heart so pissed so hot. I'm crazy, well I'm now moving. Shake your body, shake your body. Move together, move together. I say stop, turn it up, just start it, do new time. My head. Awusho kuba nini shy ngiba naye kunini ngaseshy hayi angazi futhi sekuyoba into esijwayelayo lesijwayelayo hayibo ngeke nje neze umashaye nje kanjalo ukhumbule phela isijayezo sakhe ingqondo Khona kuyakhuluma lokho ukuthi kuphi yazini ukuthi ngibashiye ekhaya angikuphikisa okushoyo kodwa mina sengiyakusaba ukushaya isinqumo nesinqumo osithathayo ayilindele noma yini uzonda ukushaya nokunye ngicanga ukuthi uqinisile yazi ngizohamba ngedwa ngiyolona khumbule uhamba phambili ukuyithemba hayi ukusaba yini nanjena ubani embhokozini ngithi yabona-ke tate ngisho wabona wonke umuntu understand isimo sakhe
Unalushi. Hello. Sihamba kahle. Hayi ya konke kusahamba kahle. Besekunikile-ke mina isikhathi sokucabanga. Ithini-ke impendulo lonke? Yazi mina bengicabanga mfethu. Ngicabanga ukuthi ngizobe impimpi yakho kwamanje. Yonke into abayishoyo ngizothatha ngilethe kuwe. Ya mfethu. Akekho kuzwayo lapho njengamanje. Hayi okwamanje akekho ngibonayo. Ya bengingapha ekhaya emva kwendlu ngidlala ibhola nje. Hayi-ke. Okwami nawe-ke sekuyihlangana hlukana. Sho. Bafethu, cabanga ukuthi kuningi bese ngimtshele kona. Ya ngiyavumelana nalokho okushoyo. Inkinga iqhinga lakho ngathi ngeke lize lisebenze. Yindaba ungayi wena kulalushi. Hayi akuyena ngoba uyena onombuso bendoda. Ey ngathi ungakulinga uhleke ngikutshela ukushange ngempama ngikhohlwa naye future yakho. Hleka nje yimina nawe ehlathini. Nakho-ke. Usekulungele umini kuya kulalushi. Anyone ongaya kulalushi amtshele nge-what day. No. Mina ngizoyenza nje ngendlela yami. Ngiyacela mfethu, ungamzumi. Mina umshaye omtshengise gobhoto. Egibhiti uyozaduka umuntu. Bafethu, uyazi mina umbuzo ngayo yonke lento. Bafethu, nayibona kodwa into enizosifaka kuyo. Yabo wena ngoba ukhuluma kakhulu ngisakuphakela. Hawu wahamba omunye. Sambeni mfethu.